Did you see the surprise? It's a painting I did of you. No. Induna, induna. Induna izokhala. No, this is so beautiful. Don't cry. Right? This is so beautiful. We see them tears coming. Bakukhipha njengoba. Oh, she's crying. Induna ingakhala. Induna ikhali. Oh my God. Aww. It's giving. No, man. No, coming. Hayi bafethu, mina ngithi akaphucwe uRasta ithena yokudweba abantu. Usanda kusidwebela nje untatemuloyi weZone 14 ongasiyena. Asikho kodwa lapho nangumfana guys ukhipha umzozoze njengoba enjalo. In her Instagram page after receiving this picture, uSana Mchunu posted, "Ngibongiseni bangani bami, ngiyabonga mfana wami. I love your beautiful work. God bless you at Splendor." You can also follow this guys on his Instagram page, Ungu Splendor, Splendoorr. Muhle kakhulu umsebenzi wakhe. Kwazi bani mhlambe nje nabangakukhipha unjengoba unjalo. That bring us to the end of this video, guys. To leave your comment below and share your opinion ukuthi kulabantu abawu2 abadwebayo between uRasta noSplendor, ubani ngampela okuyena odweba abantu bangempela, abantu abakhona esibaziyo. Bye.